Usephi nawe. Nayi injabo, fuck off nawe. Kayong 12 nawe. Olwakho nolwandle, fuck off wena. Emahala lento, fuck off wena. Oh, nayi injabo, uyakhuluma ngolwandle ngalona lwakho. Ubaba kabasebenzanga. Uma wakho nobaba kabasebenzanga, that's why ulapha. Baba bakho noma abanalutho, that's why ulapho. Fuck off wena, fuck off. Yazi uyaphi umsanga ifithi. Uyaphikana uthi umsanga ngaba phezulu. Uyaphika. Ngithi utho uyaphikana. Hayi njalo ekhaya kusekho. Mina sesihluleki bo. Ngoba ihluleki ingakho uzophikana namanzi. Ingakho uzofisana nomhlabathi. Umhlabathi engawona wakho. Nayi njabo. Khulumela umhlabathi engawona wakho. Sola umsebenzi baba, sola umsebenzi. Uyake ihlabathi, useki. Xahlaba solwandle, useki. Fuck off futhi mothana. Hayi njabo. Bakhulumela ulwandle. Hayi njabo, efana. Amabhelu uqalekile yini? Uqalekile noma ufuna mina? Woza la. Hey, fuck off. Into engihlangana nayo manje ekuseni ukuqala nje ngivula uTikTok yentombazane etshela umfana ukuthi ula ukhona ngoba nakho abazali bakho abasebenzanga. Iziyaphinda ithi la ukhona ngoba abazali bakho abanalutho. Ngicabanga ukuthi ivideo ithathwe umlungisi ngubani basolwandle yabona labantu abazenzela iart olwandle. Well, I do not know ukuthi kwenzakaleni kodwa angikholwa ukuthi bengaze kufike lapho isho khona leyo nto ngoba sabazali sonke siyazi ukuthi yazi nakunabantu engibaziyo abazamayo abazali kodwa kuhlangana. Mhlawumbe umntwana wenziwa ukuthi usamncane akakawazi umhlaba. Uthola ukuthi kuyaqashwa kuthiwa khanjisa iCV endaweni yokuthi kuyaqashwa afika angaqashwa yena umzali. Azama ukudayisa, azama ukuklina amagceka kungahlangani. Uthola ukuthi athi khona nje abake baxoxa ukuthi mina ngiyakholwa, ngiyafasta, ngiyathandaza, ngikwenza konke kodwa izinto zami azihlangani. Bese kuba khona umuntu ozokhuluma lawo mazi ukuthi ene ulawo khona umuntu loya ubhuti loyi ori angazi noma ingane ukuthi ukude yena ngabonakala wenza ulapho olwandle benza iart bazenzela izithombe lapha yana and inkosi yami ngesikhathi ekhuluma na emtshela lawo mazi ukuthi uyabo baqale baqophisana unede wathi nje ulana nje ngoba nakho abazali bakhe abanalutho wavesana wahlala phansi waphelelwa amandla nje wahlala phansi wathula wangabe samphendula waqhubeka kugelike waqhubeka ugeli wagiva and angeke ngize ngithi mhlawumbe khona bathena laphana ene uma comments sesibuka ikhala lakhe liphuma kubona into ukuthi nene hayi abazali indlela yakhuliswe ngayo kwesisikhathi akusikhona ukuthi lo muntu ikhala lakhe sabazali nje akekho umzali ongavumela ingane yakhe ukuthi ikhulume kanje akekho nje guys umzali ongavumela ingane yakhe ukuthi ikhulume kanjani nomunye umuntu lezi ingane nje ziyazenzela zona lento yazi ukuthi ishintsha ulimi ima ingasekho phambi kwakho and angazi noma under influence of alcohol ina kubonakala kahle I'm not gonna say that but futhi angikholwa ukuthi angablame alcohol ukuthi iwona ukuthi uzothutswala obenze ngakhuluma kanjeyana nalowa muntu ngoba umhlaba lona ugela ngazi noma ukhulunyiswa ukuthi usamncane mhlawumbe umntanami usayingane umhlaba lo nathi ongeke sasikade sibasho ukuthi mina nje angisoze kodwa impilo iyakutshengisa ukuthi umhlaba mosukulethe uzokukhombisa ukuthi ubani umhlaba lo usazowubona uMagelisi kodwa nje lezi zinto abendlela bekhuluma ngayo hayi shembadla kwamina yazi ngizizwa nginamahloni indlela akhulume ngayo bonani ngila kubhuti lo besikhulume ngaye izolo ukuthi kunosisi obephabukile wangakhuluma kahle ngenhlanhla sisi siyaqhamuka siqhamuka nangu umntwana uyaqhamuka uzoyithoba naye angimazi ngiqhamuke nje uyaqhamuka naye uze kubhuti usuzoxolisa ngihamba lo bhuti lo bethatha ivideo ulungisana umlungisi ubane uyena lo uthatha ivideo njengamanje nangusisi usexolisile kubhuti washo ukuthi uzoxolisa akahambi namuntu ngoba uthi wefuna uzoyixolisela yena usexolisile kubhuti ubhuti wayisholo yena sikhona ukuthi akanankinga uyamxolela yo yazi yamnandi inhliziyo ngiye ngasho kodwa ngathi usawumntwana lo wamuntu kushiya ngathi umntwana loyana usazobona iphutha lakhe siyabonga kakhulu dadewethu siyabonga ngani yami ingane yami wena
Siyabonga kakhulu ukuthi ulibone iphutha lakho ungabhulungelwa muntu uze uzoyixolisela kubhuti. Nawe bhuti uyabona lokho okwenzile ngabe ithambo dadewethu. Yabona lokho okwenza ukuthi athi methhu uyaxolisa uthi uyamxolela. Siyabonga kakhulu. Njengoba sithatha ividiyo sinabo bobabili besibuzile ukuthi bayavuma yini ukuthi sithathe ividiyo, bavuma. Ukube kuthiwa bebengavumanga besingeke sithathe ividiyo, bengavumanga besingeke sithathe ubuso babo bengavumanga. So nangoku ubhuti sesimtholile, njengoba ngila mina bengizombheka ngizoshutha laphona ngizoshiya umnikelo. Abanye abantu-ke bebethena bacela ama-details kabhuti ukuze sikwazi ukuthi sifake umnikelo. Kwividiyo ngizowafaka ama-details ebhenki, ne-bank account bhuti. Ubhuti unayo i-bank account. Kule video sofaka umnikelo la soshiya khona umnikelo wakho. Ubhuti ubhuti ubani? Usabelo kwakuqala angani wakuyazwakala yini ngenxa yomsindo wolwazi? Usabelo kwakuqala inhlala ka-F-Mama. Uneminyaka emingaki ubhuti? Una-40, okay. So bhuti mhlawumbe abanye kukhona abanye abantu abangakunikeza usizo. Bungathanda bakunikeza usizo lani? Itoho. Yeah, itoho idinga kakhulu. Ngiyayizwela-ke manje ubhuti usucela kakhulu itoho. Neminikelo eyamukelekile kodwa ubhuti ucela kakhulu itoho. Siyabonga kakhulu. Siyathemba ukuthi-ke nani ngiyathemba ey'nhliziyweni zenu nami ngizomxolela usisi ngoba nangu umntwana lo guys, umntwana usexolisile. Siyabonga. Yayi naze naye yazi mntanami. Hayi kodwa ngishilo. Ngathi uyingane. Siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu. Yabo, bafethu-ke nangu ubhuti wami ekade ethuka usisi lana sengimtholile. Siyabonga mfethu. Siyabonga. Bafethu manje abantu othi nangu ubhuti uzonichazela ukuthi kwenzakalani ukuze babe nengxabano nosisi. Uyena umuntu ozoyichazela. Cela ubachazele bhuti ukuthi kwenzakalani. Yebo, sanibonani, igama lami Sabelo Khumalo, ngihlala kwaMadla F. Siyasebenza la senza i-art mfethu, siyabonga. Futhi ilanga ngiyaqhamuka la kade ngisase kuya ngasesitolo. Ngiyabuya ngiqhamuka la ngibona usisi lo uyaqhamuka ukhahlela umsebenzi wethu. Mangithi ngizabuya umkhuza usisi sisavele angivumele ngolaka angithuke asho yonke into ayithanda ukuyisho. Ngithe umuntu wesifazane ayidla ngisebenza ngaye ngamyekela kanti kodwa nje ngaphoxa kakhulu futhi ngashiya nesizungu ngalelo langa. Okay, unese mfethu siyaxolisa ngaloko. Kodwa naye usisi uke wakhuluma ey'nkundleni zokuxhumana wathi uzoza kuwena azoxolisa. Kodwa sikulindile-ke lokho sifuna ukumbona nathi-ke ukuthi uyeza yena azoxolisa. Yebo mfethu, kulungile. Ngomlinde ngamukela futhi. Okay. Ngithanda ukubonga kakhulu ne-support nenduduzo abantu abanginiswe yona bangiqinisile kakhulu. Alright, siyabonga bhuti.